Udidekile umndeni womfana oneminyaka engu-12 ozikhunge esihlahleni washona. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili inkeze lami igama umfeze kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amagomede. Mawukuthi usemusha la ekhaya ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Usadidekile umndeni womfana oneminyaka engu-12 ozikhunge esihlahleni washona emuva kwezinsuku ezimbili kade umenzele umcimbi wokubungaza usuku lwakhe lokuzalwa. U-Asanda Nqamu obekade efunda ugrade 6 eMajozini primary eJozini uthole umphakathi esihlahleni esisenhlathini kule ndawo ngolwesine. Kuthiwa ugcina ukubonakala ephila ngolesithathu ntambama ngesikhathi olanda izimbuzi ezazilusiwe njengenhlala yenza ehamba nelinye ilungu lomndeni alingana nalo. Kuvela ukuthi umndeni wahlaba umkhosi ngoba ubona ngabuye ekhaya u-Asande wabhekwa umphakathi ngisho nasedamini elikule ndawo kodwa wangatholakala. Kwenzeka nje lesigameko lo mndeni bukade usakhotha amanxeba emuva kokushonelwa indodakazi yawo eneminyaka ewu-15 engcwatshi ekuqaleni kwa-April eyaphathwa ikhanda yagcina ngokushona. Lo mndeni uthi awusola isandla semfene ekushoneni kuka-Asanda kwazisa intamba azikhunge ngayo ithatha endlini ehlala amathuluzi ayo kulo muzi. Umzala kaSanda unkosazana Bongeyomulifu uthe baphathanisa amakhanda indlela enesihloko u-Asanda azibulale ngayo. Uchaza umufi njengengane ebizithulele ezikhululekele futhi ingakhombisi ukuba nencindezi. Kwazisa ibeneminyaka emithathu ifudukele eJozini kusuka ekhaya ukonina kwahlabisa lapha bashaqekile bawumndeni lapha ngoba kwenzeka lesi sigameko basazelela ingane yabo eshona ngokuphathwa ikhanda. Akukho u-Asanda ashiya kubhale phansi ukuthi kungani athathe lesi sinqumo esithusayo. Ngo-April 25 ugogo wakho bemenzele umcimbi wokugubha usuku lwakhe lokuzalwa usho unkosazana emulozi. Uveze ukuthi isidumbu sika-Asanda sitholakala ekujuleni kwehlathi lapho ubukade ungekho umcabangele khona ukuthi angafinyelela khona kalula. Bafethu izindaba ezibuhlungu kakhulu lezi ezithinta lapha ukudlula komfanyana omncane ngokuthi egcine ezikhunga ungazi ukuthi isiphi mhlambe nokanye yiphi lencindezi besimenza ukuthi ingane encane igcine izithathe isinqumo esibi ngalolu hlobo lolo. Kodwa ke nje akukho esingakusho, uNkulunkulu apholise nje umndeni amanxeba baqine nakulesikhathi esinzima kanjani. Bekulona udaba ebengilethela lona namhlanje kwezenkezweni. Ngakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.